Hawu sanibona ingane zakwethu. Hope niyaphila. Yazi namhlanje ade ngifunda one of the articles nje on social media about umfana obulewe eMnambithi. Sengithuswa ile part yokuthi lo mfana ukuyi-West. Yazi mina ekhaya lami la ngiphuma khona, ngiphuma eThekwini eNtuzuma. And lento ye-West bengitshela ukuthi into elapha koNanda yabo Newtown lapho nje eduze kwethu. Ihamba isiziyafika koNewcastle guys. Ubugebengu ubale group usebumngaka and le group ye-West ingane ezincane. Umkhwanazi uyazishaya nezakhe uyazishaya lezi ngane left right and center lengane ziyavithika. Kodwa ukuthi zithi khumu cha. Hayibo. Mina ngaze ngithuke kanjeni ukuthi kanti le West igcwele shuthi South Africa yonke phela. Noma iKZN yonke angazi. Ngoba shuthi kuze kube khona umkhwanazi. Ingoba shuthi eKZN kunale West group le. And ingane ezincane yadlapha omdala lapho usuke no19 ingane ezincane. And then you know guys, I'm currently in Europe and it's not my first time ngila. Yazi ukuthi I walk angeke ngubala uJune ngoba kwakuyisama yabo, so vele ngabo 10 11 kwakusuke kukhanya ngathi semini. Manje it's the autumn noma kuzini intwasabusika, whatever you call it. It's autumn now, like ngoba kuyabanda sekuzongena ubusika, so kuyaba mnyama nakhona ngabo 7. The other time ngangiwalka ngo9 ngedwa as a woman, and kuthiwa no akho lutho. No you can, and uhlangane nabanye beyiwalkela yabo. That's how safe it is. And akukho ukuthi khona umagic abenza ngawo. Ingane eziyaliwe mina ngi-understand lento ukuthi how are we failing ngoba phela ngazi ukuthi mina abantu abamnyama sinomthetho, kodwa hayi ingane zethu ziyaphela. Umkhwanazi uyayiqeda and uzoziqeda zonke. Uzoyiqeda zonke umkhwanazi lezi ngane. Yabo nje mina ngize ngasho ngathi asiyaleni ingane. Ake siyaleni ingane ngendlela eyiyona. Ingane emiyenza iphutha musu kudefenda, musu kuyikhulumela ingane. Asingayikhulumeli ngoba siyayikhulumela. Ayakakwenzanga ningazohlanya by you know mina ukuthi I know ukuthi there are people who go as far as bahamba uyigqirhisa ingane. Uyenza kanjani lento umzali? Ubulala ingane yakho. Ineliboshwe ahambe boleka imali ezalayo lokushini khona izohamba iyokhishwa. Umkhwanazi akayilindi ukuthi iboshwe uyifaka inhlamvu. Hawe ma, sizophelelwa yingane. Yazi ukuthi isizwe ngeke sibe khona. Silokho esikhuluma iphupho sithi sifuna ukukhipha abelungu, kuzophatha ba? Ngeke siphathe ingane zethu mezenza, angeke siphathe. uNkulunkulu wami angifundi nje usiqambelana amanga. Ingane aziphathe kahle. Hawu. Ihlaze ngaka.